Mawumbona ashela ungafunga ukuthi le ndoda ayinayo umuntu ethandana naye uzamela umuntu, kanti hayi konakele. Indoda nje sekhulile mdala, ubhuti ona 42 uzihambela ngenyanyavu lwemoto iGolf 8, une-office elisekhoneni kanti umsebenzi wakhe kule nkampani ethengisa imisholensi uyi-IT specialist. Amadoda asebenza naye athi hayi le ndoda lena indoda elungile ngoba uma bingelela uze ahlanganise izandla ashoshobala ashone phansi abize bobaba nabantu abancane kunaye ukuthi hawu bhuti wami, sesi wami, ninjani, futhi nje umuntu akambuke emehlweni. Laba bake basebenza naye nabasebenza naye kule nkampani asanda kucala kiyo ethengisa imisholensi kuthiwa kuze ubhuti omunye owaziwayo ukuthi ungumngani wakhe uhlala hamba yedwa. Makuphuma ilunch kuyiwe lunchini uhamba ayohlala yedwa adle yedwa. Uma kunemicimbi ma-end year function nani ungumuntu ohlala yedwa nje asihambele yedwa ujiva yedwa ekhoneni, akusimuntu onecembu noma kuyaziwa ukuthi hayi ngumngani wabani lapha emsebenzini. Kodwa kule 6 months ayisebenzile kule nkampani yomsholensi so vele uconyiwe e-finance department. Usisi loyo ngendlela yokuthi uvele wamkhulelisa usisi loyo soze ethwele ingane yakhe somthembise umshado, kodwa ukuthi eme ukushela kuleyo nkampani hayi akayeki e-legal department. So yaziwa so shele khona, ushela ama-intern ase-legal department, ushela bosesi abashadile e-legal department, human resources nakhona kunjalo uyashela. Ngikutshela nokuthi nasegeyithini uconyiwe i-security elithize. Lo simame hawu limcomile liyazi ukuthi makuphela inyanga umthengela ipizza noma uyamthatha bese kushayiswa ntambama. Ubhizi futhi nje umuntu onganayo lento ukuthi i-type yakhe ngile noma i-type yakhe ngile. Ushela konke i-intern, bantwana ababuya straight from varsity, ashele bontanga bakhe abakuma-40s abashadile abathi usesi wabantu ngoba uyazi nje nayi indandathu ngishadile. Athi hayi wena wakhahlelwa ihashe esifubeni yini ngoba lento izoba phakathi kwami nawe yethu soyithu ngiyakuthanda mani. Futhi nje amagama akhe okushela ngendlela ashela ngakhona enkampanini sewaziwa ngiwo wonke amantombazana asebenzela le nkampani ethengisa umsholensi. Kuthiwa hawu usho uyibani mose ufike kimi wathi ngimuhle ngiyamchaza ucela ngimuphe ithuba lokuthandana naye kodwa ngingatsheli umuntu la khampanini ngoba bantu bala khampanini bathanda izindaba bakhulumela futhi abathanda ukuyibona into enhle. Hayi avela hleka amantombazana athi hawu nakimi washo njalo, omunye athi nakimi washo njalo. Hayi bo, omunye uzathi kahleni bo niyazi ukuthi uzibani wase-finance department ukhulelwe njengoba sikhuluma, uthandana nalo lesoka le-IT specialist eline-office elisekhoneni. Kuthiwa hayi unamanga, ayakukhuluma amantombazana athi hayi bo kanjani mina ungishelile wathi ngingatsheli umuntu futhi usingile, ngingatsheli umuntu isizathu ukuthi nina la msebenzini aniyithanda into enhle. Ngikutshela ukuthi akabambeki, uyaconywa, abanye bavele babone ukuthi hayi uzawudlala ngabo bangamcomi kodwa uhlala achubekela phambili. Ngumuntu ongeke umcabangele ukuthi uyayenza leyo nto ngoba uhlala yedwa nje futhi umuntu osithobile. Kodwa ke abanye sebamhambele phambili bamphenya bacwaninga ngokuthi ubuyaphi imvelaphi yakhe, ubuyaphi njengoba afika la khampanini sekashela wonke umuntu. Hayi kuthiwa bekasebenzela ibhangi elithile ePietermaritzburg. Kulelo bhangi washiya moshile, washiya khulelise i-branch manager, iteller kanye ne-security elilodwa belikhulelwe bonke wabashiya banjalo ba-pregnant. Wahamba kuthiwa wahamba phakathi nebusuku wabiza i-half roll ukuthi layishe into zakhe phakathi nobusuku. Wabaleka njengoba azocala 6 months ago kule company entsha yomshwalensi. Kule company entsha yomshwalensi ke vele nakhona sewubhizi